Ngesikhathi esabhekisisa, kwavela isidalwa esingakaze sibonwe emhlabeni. Kwakuyinyoka enkulu kakhulu. Umzimba wayo umkhulu futhi unamandla. Inyama yayo ikhanya, amehlo ayo egqamile, sengathi ilanga likhanya ngaphansi kwamanzi. Inhliziyo kaThandamanzi yashaya ngamandla. Wathuthumela kodwa inyoka ayizange imlimaze. Kunalokho yamsondeza kancane, yamqondisa amehlo, yathi ngezwi elijulile kodwa elinokuzola, "Thandamanzi, ngane yasemanzini, ngiyajabula ukukubona." Wamangala kakhulu ukuthi iyalazi igama lakhe. Inyoka yaqhubeka yathi, "Le ndawo yami eyake yahlonishwa okhokho seyiphenduke indawo yokungcola. Abantu bafika lapha baphuze, belahle amaphepha, amabhodlela, bengangihloniphi mina nomfula wami. Umsindo wabo uyangiphazamisa, ungangcolisa umoya namanzi." Inyoka yamcela uThandamanzi ngesicelo esinzima, "Hamba uyoxwayisa abantu, batshele ukuthi uma bengayeki lokhu, ngiyavela mina. Abazongibona ngeke bengikhohlwe." uThandamanzi wavuma, yize wayesaba. Wathi, "Ngizobatshela abantu." Kwathi kusenjalo wavuka ethukile. Kodwa okwamenza wasaba kakhulu ukuthi wayemanzi nte. Ngisho nezingubo ayelele ngazo zazimanzi, sengathi uphuma emfuleni. Waguqa phansi wathandaza, ecela ukuvikela nokuhlakanipha.